Yaba mfowethu, nina intombi niyasiphilisa kabuhlungu. Niyasiphilisa kabuhlungu man. Uyazi kumnandi kanjani ukushela umuntu wesimame, uchazele nje yonke indlela ozizwa ngayo ngaye. Uthi usathi uyachaza ivele iqome lento. Ungakoqeda ukuchaza. Yazi ibhola kanjani le nto leyo? Yazi kumnandi kanjani ukuthi-ke uye uyinsizwa nje yakwenu. Ngiyinsizwa yakwethu, ngikuchazele. Nomfana okutshela ukuthi mama ngiyakuthanda, buka umuhle kanjani, ini. Usuke akakuthandi lowo muntu. Umuntu okuthandayo akakutsheli indlela omuhle ngayo. Uyakwazi lokho. Indlela omuhle ngayo uyazazi wena ukuthi umuhle kanjani. You understand? Uyazazi futhi umuhle kangakanani. Kumele mina ngikutshele ukuthi ngicabangani ngawe. Uma ngifuna ukujoja kumele ngikutshele ukuthi lalela wena ngizokujuja wena. Ngifuna nje ukukubulala ngedashini. You understand? Ngitshela umuntu wesimame. Umuntu wesimame yilo muntu lo ohlakaniphe ngale ndlela yokuthi ukwazi ukukubona ungakhulumanga ukuthi ucabanga. Ufuna ukumenzani. You understand? Approach yakho iyasho ukuthi lo muntu ufuna ukungenza ukuthi. Ingakho behlukile abantu. Uthola ukuthi-ke kukhona insizwa, kukhona abafana nabantu abafana nabantu besilisa abachama bemile. Abangazazi nakuthi babhilonga kephi. You understand? So-ke uma uyinsizwa uyifise nje lento yokuthi umushele umuntu wesimame agoloze. Elokhu emile nje egama elilodwa ekutshela ukuthi cha bhuti, ngiyakuzwa nje ukusho kodwa-ke lokho okufisayo akuzukwenzeka anytime soon. You understand? Awuthi ukuqinisa. Cabanga kuze kushisa ikhanda, ubone kushunqinwe libone ukuthi ya lo muntu akangifuni ngempela. Kodwa-ke asikho nje isizathu okanye into engivimbayo, cha. Angikaneli futhi angikoshadi. Kodwa-ke le nto oyikhulumayo oyixoxela abangani bakho uma seniphuzile, hayi mina ngijwayela kabi, angikuzwa ukuthi uthini. You understand? Ila sekudingeka khona le nto-ke phela manje sekudingeka lo mfana-ke manje. Angithi ayibona le nto leyo, uyitshele ingane ukuthi cha. Msunu kanyoka ngithuka uthando. Angikwazi ukungafiki nawe ekhaya. Damn, ngihamba nawe. Uma uzitshela ukuthi uzogugela ekhaya njengeDelfoot ufike kahle. Awulona iseko wena. You understand? Qale phansi. Ngitshela ingane yami ngathi awungizwanga kahle. Inkinga yenishela ogogo. Kanti-ke kumele ushele intombi, umuntu ozombiza ngengane yakho. Uzombiza kanjani umuntu osevithikile ngengane yakho? Nengane ey'vithikile yini wena? Inkinga yenishela ogogo. Kumele ushele umuntu azakubuka emehlweni. Understand? Ngenhliziyo. Ukhuluma nje umuntu ekumedwa nje ekubuka emehlweni, elapha endlini ekubuke nje. Ekuqala phansi ethi hey madoda, lo muntu lona engaphila kumuphi umhlaba. Ngiyafisa ukuthi uphinde ngimbone. Qonyiswa yilokho-ke into. You understand? Hayi uloku utshela intombi ukuthi amajuba, intaba, ubhozo, cici. Cha, isisebenzi yonke le nto le. Tshela lo muntu ukuthi ngifuna ukukumithisa ingane eziwu-48. Ungizalele lapha ekhaya. Sizokwazi ukuthi-ke sakhe umuzi mina nawe sobabili. Uma ungakufuni lokho nginikeza izizathu manje eziwu-10 ngesikhathi esisodwa. Wangakunikeza izizathu eziwu-10 ngesikhathi esisodwa sekuqomile lo muntu. Tshela ukuthi uma ungayizwa yonke lento engisho, uma unganginikezi manje into ebambekayo ukuthi mina ngizokuthola kanjani, ngizofika kanjani kwabakini, awusayi-ke kwabakini. Suka namhlanje wena uzohlala la. Uyamtshela, uyamqomisa. You understand? Ya, uyambonisa ukuthi ufuna kube njani. Uyayizwa indaba? Uyamkhombisa ukuthi ngifuna kube njani mina. Ya, uyamsoma ngeSiswati. Uyayizwa indaba? Ngenkani. Mezokutshela ukuthi ukhona umuntu athandana nami, utshela ngifuna ukuthandana nawe. Ngiyakuthanda, ngifuna ungihloniphe. Umuntu mekuhlonipha uqala la ekuthenini ahloniphe isinqumo sakho sokuthi uyavuma yini ukuthi umthande. Ngoba umuntu wesimama akumelanga akuthande, kumele akuhloniphe lokho ukuthi uyamthanda. Nina nishela abantu abanithandayo. Ngishela kanjani umuntu okuthandayo? Ngoba already yakuthanda lo muntu. Ulitshala kanjani uthando umuntu wesimame ngoba akanayo inhliziyo yokuthanda.
Umuntu wasimame into okumele ayenze, kumele ahloniphe ukuthi ngiyathandwa, amukele, azi ukuthi ngiyathandwa mina kaSimelane. Uyayizwa leyo nto? Kungabi ukuthi-ke manje siyathandana, uthandana nobani? Untanga yena mina. Yingakho kumele ushele umuntu omncane kunawe. Siyathandana nobani? Nini? Uthandana nobani wena? Uqalaphi nje ungithanda uthini uma uzongithanda? Before ngithanda uthini? Uzukhala inyembezi nje ukuthi ngiyamthanda. Uthini uma uzongithanda? Kuthini kuwe? Kunjani ungithanda? Ungithanda njani?